Hayibo. Yini mayifuna ilokhusi? Funa usiqinisa isandla kancane. Into usiqinisa. Nithi kusiqinisa isandla. Hayi mongakaze ushawe inkinga. Khona okushodayo. Umbixe nje Funa sibone kahle umzwana ugule yokuklina yini ukugeze. Ulilili. Umlalise njalo umgeze njalo ke inyawo. Agala. Ndio sababu kushawa. Chambule. Akabuye lo muntu akashayekile kahle. Buya.
Uyamkhwena uzogiya phela sibona wazi ugiya. Ugiya nini uzogiya mina ungagiyi. Akagiye sibona. Awugiye wena awugiye. Khona noshana ongagiyi. Ulilili. Ulilili. Konda mina ngiqonde wena.